ngizokhala kakhulu ngikhalise abakwa Ngema. Engicabanga ukuthi babonile nabantu abaningi njengoKing Zoso besekhona lapha lapha kulungana kuMasadi eThekwini ugoba lapha ade wehlele khona sineciko uMbongeni Ngema. Manibheka nje epage lami lapho nkathi ngikuMasadi wacela ngimkhuphule ngomsistage ngambamba ngengalo kanti kusho kwase kuyisikhathi kwase kube ngiyamvalelisa ngithi nje dudu umndeni wakwalungana wakwangema bese ngiphinde futhi ngizokhalisa kakhulukazi indlunkulu silahlekelwe indlunkulu nakhona ngoba nje kuyafihlwa kusasa lapha kwami silahlekelwe nakhona sithi dudu badwana sinani ngokomoya futhi sohlale sinani indale ngenxeba uNkulunkulu lethile waphinde wathatha ngiphinde futhi ngikhalise nje onke amaciko ke nje asishile njengozahara nabanye abashiye